Mama. Yebo ntombazana, kwenze njani? Wasungipheselisa nabantu kwenze Ma, ngiyaxolisa ma. uma sesikhuluma. Ma ngazi ukuthi ngizoyiqala ngapha lento. Ma, njengoba bengikade ngifunda angikwazanga ukuthi ngiqede esikoleni. Mama. Yebo ngilalele sisi. Ma, angazi ukuthi lento ngizoyiqala ngaphi. Angikhonanga ukuthi ngiqede esikoleni. Ngafunda uhalf wonyaka. Emveni kwalokho ngase ngase ngathandana nomastende. Yonke leminyaka kade ufaka imali bengikade Uma sesikhuluma sisi ngifaka imali base kuba njani? Imali bengikade ngingarenti ngayo besidla nabangani bami nomastende. Sanibingelela bonke ababukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLungsta namhlanje. Namhlanje vasho udadewethu othi-ke naLungsta kunodaba lengishisayo. Ngicela ukutshela umama lolu daba ukuze ngikwazi ukuthi-ke nangikhululeke emphefumuleni. Sawubona? Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngithanda ukubingelela ababukeli beBlack Life TV. Mina ngiqhamuka eLamont. Uqhamuke eLamont. Uzalelwe khona eLamont noma ukhuliswe khona? Uzalelwe khona. Okay. So udaba lakho lithini namhlanje? Ngithi uyazi ishow ithi-ke nasikhipha imfihlo. Ithini imfihlo? Inzima imfihlo yami. Futhi mina ngifunda eCape Town, right? Okay. So ngathi mangifika eCape Town sahlangana nabangani bami nje sayiphuzela yonke leyo nto yabo nje. Emveni kwalokho-ke manje uma wazi ukuthi ngiyafunda yabo because mina ngathi mangifika laphana ngenza unyaka wokuqala, right? Ngenza first semester then ngafeyila ngoba benga-attend. Ngafeyila awukhoni ukuthi uqhubeke mangabe ufeyile wonke ama modules akho. Ngafeyila wonke ama modules ami benga-attend hlobo besingalali. ICape Town indawo yangakini ngoba ngithi uthi wahamba ngoba uyofunda kodwa la already nje day 1 aw attend. Yini le yakho abangani mina laphana? Abanemali like kwakunzima siphuza hayi indaba yokudlala. Cabanga ukutshela abongiswe ekhaya mina bengaphuzi bengumntwana oyisontelayo, umntwana othanda uNkulunkulu. Kodwa ngathi mangabe ngifika laphana bangifundisa ngisho ukubhema mfethu, sengibhema ugwayi wentuthu. Cabanga. Okay. Angazi. Okay, yabo mhlawumbe ngingakuxolela isemester yokuqala ukuthi hayi usamuwa nomoya wesikhathi yabo. But ke na uqhubeka ubona abanye ofike nabo ukuthi hayibo bayafunda bayaphasa. Akushe kuwena ukuthi hayibo namathi ngiphamisa amasokisi. Benginakho lokho phela bengingena eclassini mfethu uthothi ngifika ngidakweni ngibambekele mfethu like into ungayenza ekhaya. Into engayenzi sibhema ngisho insanga cabanga. Manje mangabe ngiyafika masifika lapha besiphazamisha ama lecturer cause besithi masifika lapha uvela ushaya ihlaya. Emveni nalokho siqede sibukane nabangani bami lapho siqhume insini sidakiwe nje phela sidla ngisho ama space ukhuluma ingane enjani ekhaya? Asiqaleni lapho ke manje sengifuna ukuphindela ekhaya ukuthi ukhuluma ingane enjani, umama umuntu onjani? Sabantu abasontayo ekhaya. Bengumntwana osontayo nami nje bade ngisho nje ukuthi bengumntwana osontayo oyithandela uNkulunkulu nje yonke into ibi right nje yabo. So wena ujike wafana nenje boshiwe yadedeleka. Yibo mina bengazi mina like phela mina bengenamali vele yabo nje benginokuthi hayi phuza abantu abanemali tontontoni yabo lonto. Mangifika lapha wathiwa woza ngathi mina anginayo imali mina. Wathiwa khuleka wena. Khuleka yini inkinga yakho? Ikuphi inkinga yakho? Ngena ey'ntweni. Hayibo ey'ntweni. Ngala-ke ngi-check-ke nami phela. Yimi lo yagalakada. Ngase ngingenile. Uphuma ekhaya njani? Ekhaya siyasonta nje uma wami uyadayisa. Udayisa Udayisa ingubo.
Udayisa ingubo. Yes, Okay, ingubo kodwa nje zokugqoka. yes, kodwa nje siyakwazi ukuphila shema. Ngifuna ngamanga uyayenza imali ngoba udayise empeshenini. Yabo nje udayisa empeshenini. Yes. Okay. Uyayenza ke imali angifuni ungasho ngoba ingubo zakhe fiyazi iningi bezigcwele isaka leli likhulu. Emva nalokho ke awuyaphusha ngifuna ngamanga. So isithembiso sakho I'm sure for umama lokho yodayisa empeshenini akuyona impilo ayifunayo leyo. So isithembiso sakho uphume ekhaya sasithini? Engasho phela ngathi yabona nje njoba ngiphuma la ekhaya imini uzoshintsha leli ikhaya because yazi uma uthembele kimi because mina kuphela owaphasa wathola umatric and ngaphasa kahle esikoleni emva nalokho ke nje wabeka amathemba akhe kumina nami nje ukuphuma kwami nami bengitshele kahle ukuthi yazini isimo sasekhaya soshintshwa yimina ayizolona isimo sasekhaya soshintshwa yimina yonke into nje izoba right ngizomthumelela imali uma wami ngifuna ukuthi nje ayiyeke nalento ukuthi ayodayisa ahlale phansi kube khona ngisho anto siza So manje ke umama ekhaya ngoba uthi uzoshaya iconfession uzoconfessa kuyena wazi ukuthi uyafunda uma wazi ukuthi ngiyafunda cabanga uma wazi ukuthi ngiyafunda nje babhizi bayabala ukuthi hayi uzoqeda yaphela manje we nkosami yazi mina kwenzakalani sisi ngathi mangifika lapha na ke phela bengeke ngize kube ukuthi zonke insuku ngizophuziswa yibona yabo lonto okay and then kwathiwa yazini yabo thina nje basinemali thina sithandana nabantu abadala yayizolonto sithana nabantu abadala emva nalokho abantu abadala banempatho banothando futhi bayadedela emalini and banemali yezo nami ngayihalela ke lempilo because ayibo bebenemali abangani bami ngifuna ungasho emva kwalokho ke nami ngase ngicina sengingenile ke lana mina ngafike ngathandana nomastende because masende ubeni ukuthi yabo thothi mhlabe ngiqokele mhlabe ibhamu shot masende yabo ihlo lakhe yayizolonto and ungibuka kanjalo sisi unonkosikazi wakhe yayizolonto kodwa nami ngagcina thathekile because ubekade nginikeza ama-R100 ngabona ukuthi hey yazini ngizoyiphila lempilo ngizokwazi ukuthi ngifithe kubangani bami yabona manje ngoba uthi bekade kuneza ama-R100 nini ngosuku nge-hour nge-second cha uthola ukuthi angithi ngiyaphuma nebhamshot ke sesiyophuza nabangani bami athi yena wazi wa fresh ngithi mina ngiyabonga mangiphinde waphethe ngismile athi yena hey wazi wa right unayo imali airtime now R100 airtime mina futhi bengifake lo R5 phone nini ngibe happy futhi ezona mase ngibona R100 ngabona okay futhi kuningi ongale phakathi okay ayabona kuningi ongale then ngenze njani agcina ngathandana naye ke phela ngoba bexakele asiphindele kwi-issue kamama angithi umama uthi ke nawazi ukuthi usesikoleni and useyabaka iminyaka so umama yena ngoba uthi ufuna ukuconfessa kuyena I think ukusho kumama uthi hayi ma sengithanda nomastende akuyona into engasho ngathi confession yini ke lo oyenzile ubona ukuthi fanele uyibeke kumama okay istory sikanje umastende wahlukana nonkosikazi wakhe right okay ngenxa yokuthi usethana nami wamxosha unkosikazi wangindingasebeni ke manje unkosikazi asenayo indawo yokuhlala imina osengene esikhundleni sikamama emva nalokho sagcina sinengane nomastende manje awucabange ekhaya ukuthi ngizoyibeka kanjani nje lento ukuthi ngifike ngahamba ngathi ngiyofunda ngafunda first semester nakhona ngangawuqeda first semester yezwa lonto ngafaila wonke ama modules zami yezwa bese kuzoba ukuthi senginengane nomastende and umastende emdala mfethu ekhaya bebekuthumelela imali bengithumelela imali cabanga uma njalo ngenyanga uma ngifakele 5,000 enzela ukuthi phela ngikwazi ukuthi ngithenga ukudla ngirent nala ngihlala khona so namanje uma usawufaka 5,000 siqhufuza uqhufuza noba nabangani bami phela nje yo so namhlanje umama usawufaka 5,000 usayifaka kwazi ukuthi phela ngiyafunda nje uthini kuwena wait uthe umama kena uyazamela udayisa empeshenini ofuthi umsebenzi onzima loyo yashisa nelanga mfethu so manje maye ufaka lo 5,000 ngoba yena uthi ngenzela ikusasa le ndodakazi enhlizweni yakho nginonembeza phela kodwa ngizothi bethi angaza yabona nje lento iyangidla angisakhululekile enamsho bungamkhumbuza nokumkhumbuza ngalo 5,000 ubona usukhala bengamkhumbuza and ngisaba ngisho manje yabo ngisho ngikhuluma naye kunalokho ukuthi Nkosi yami uma uyabala wazi ngiyaqeda wazi ukuthi ngizoshintsha ikhaya kanti mina ngisaya bekufanele ngabe ugraduate nini bekufanele bengizograduate next year cause bekunyaka wami ukugcina lo cabanga okay sizothina istory ke kumama ngoba right now I'm sure nomakhelwane bayazi indodakazi yami even I'm sure nasempeshenini uyasho ukuthi kena indodakazi yami yaqeda manje uyacabanga umama ezothi bafazi ngenisangibona mina la eyami indodakazi yaqeda manje yaphela siyaqhubeka siyaphambili
abatshela ukuthi bafazi noma usungathatha sami sport because I'm sure right now uyakhuluma amaphiko ayaphakama ukuthi hayi iyabuya indodakazi zekhaya. So manje uzoyithini le ndaba usumtshela udaba olungaka ukuthi mama imali bengiyiboxer sengize ngibe nengane nomastende futhi imdala like kuningi. Kuningi mfethu endangaze singizothini yibo yazi khona la engafikela khona inyembezi engitshela ukuthi ene hayibo konje umuntu ufanele athenge ijazi ntontontoni amabhandeni lawa akuthola nathi kutholakala konke hawu ma uyacabanga sengiyabuka manje yibo uplana manje graduation uyacabanga uplana ama graduation gown mfethu lapho mina ngazi yo angazi lento uthi into engizoyithini ngakho ngize ngathi angibhalele lana ngoba manje angazi ngizothini kuyena angazi lento ngizoyiqala ngaphi ngibuya nezinkinga nje eziningi yacabanga umastende nisathandana naye mastende siyathandana mfethu like mina ngiqoqa imali phela manje zonke le mali iza kumina nemali kamaphakathi nemali kamama futhi nayo iqoqa for umastende ngizothi mase neyibox shothi uyiboxana nayo umastende phela imali kamama sidla sonke nidla nonke okay umastende uyakuneza imali usamncane uneminyaka emingaki ngoba uthi wazi waxoxa unkosikazi umastende ula ku 49 cabanga ngisaba ngisho nokubuze yakho bese kunzima ngifuna ukungasho kunzima yo angazi ukuthi ngizothini lento ekhaya angazi ukuthi wema uyazi kunokwenza ukuthi ngithi ngiyamtshela shayeke phansi yonke leminyaka ubalela abo 5000 ebakhipha azi ukuthi mina ngiyafunda kanti mina ngahluleka early enakhona uma uzothi nje senza ukuthi mina sengiyisidakwa sengiyabhema yonke lento mfethu angazi uzothini umama umuntu onjani uma umuntu ophansi nje uyachoma ebantwini yo yazi wakwabuka izinto wathi uyabona la wathi umntana mzongakhela istairs esiphi inkosi yami njoba mina kunjena kimi esiphi wathi nje hawu ngiyamazi uzongakhela istairs umntanami guys yazi ngabe ngicela mhlambe kena uqhubekile wafunda usuzograduate uqhamuka usithi mangithandana nomastende omdala kakhulu nginane ingane yabo mhlambe esothi at least uzothola umsebenzi manje i-degree ayikho unengane uqoshisa umfazi emzini wakhe uthandana nomuntu omdala ayibo lapho phela bazobuya phela sesifunda nabo usakhona ubaba ekhaya ukhona uzothini yena ubaba angazi ngizoyiqala ngaphi nalento angazi ngizoyiqala ngaphi angazi yabona nje angazi bese ngingasagoduki phela mina bese ngingasagoduki ngizogoduka kanjani impilo ibimnandi phela lapha hayi bengisho ukuthi ene manje oba kuvalwa izikole ngizocela ukuthi ngibambe ama-piece job anyana yacabanga athi nayi mntana mbamba mangabe nje u-right lapho inhliziyo hayi nezwela babukele emakhaya hayi yabo le angazi ngoba ethi-kena umama angaquleka ngisho nokuquleka ngasayizwe le ndaba but asithembe ukuthi ngekufikinyele lapho uzoyizwa nje asithembe ukuthi noma sifona uzobe ukhona naye endlini asimthinta umama yo uzombekela uzobikela uba yo guys indaba yakho nje yo mashwele okay yo uzoqala ngithini uzoyiqala ekuqaleni nje uzoyiqala ekuqaleni nje kuba uyiqala noma uyiqala singangazi phela mina ngangazi kuzoba nje hayi uzoyiqala ekuqaleni okay Hello. Sabana unjani? Siyaphila ninjani? Siyaphila. Ukhuluma noLungsta lawa Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Uthawufona nekuphi? Black Life TV. Okay. Uhlelo luthi sikhipha imfihlo. Ngihle nendodakazi yakho la ethi nemfihlo. Ngathi yabhedi network yakho uyangizwa? Isenzenza. Hello? Hello, ngiyakuzwa. Okay, ngathi yabhedi network yakho ubuye ukhathi. Okay, sengiyakuzwa manje. Okay, ngihle nendodakazi yakho la e-studio ethi kunemfihlo afisa ukutshela zona. Ngisacela ungibambene. Okay. Mama. Yebo ntombazana kwenze njani? Wathi ungiphaselisa nabantu kwenze
Ma ngiyaxolisa ma. Uma sisi khuluma. Ma ma ngazi ukuthi ngizoyiqala ngapha lento. Ma njengoba bengikade ngifunda angikwazanga ukuthi ngiqede esikoleni. Mama. Yebo ngilalele sisi. Ma angazi ukuthi lento ngizoyiqala ngaphi. Angikhonanga ukuthi ngiqede esikoleni. Ngafunda uhalf wonyaka. Emveni kwalokho ngase ngase ngathandana nomastende. Yonke leminyaka kade ufaka imali bengikade ma Sikhuluma sisi mangifaka imali base kuba njani? Imali bengikade ngingarent ngayo besidla nabangani bami nomastende. Ma ngiyaxolisa. Hayibo. Mama ngiyaxolisa. Mama ngiyaxolisa. Hayibo. Okunye ma Imali beniyenzani? Ngiyaxolisa ma. Hayibo. Uyazi ukuthi le mali bengilokhu ngikunikeza yona, yazi noma shonisa ngiyabhubha omashonisa, wena uzongixoxela indaba ukuthi benithatha le mali niyidla. Uyidla nomastende? Ma ngiyaxolisa. Ma kunzima. Okunye futhi ma ngigcine ngiba nengane nomastende. Hayibo. Ngiyaxolisa ma. Ameshana. Ngiyaxolisa. Mama. Ingane yenzani ngihlaza phakathi kwabantu? Ngiyaxolisa ngicela ungixolele nami bengeyona inhloso yami abangani bami abangifaka kuyo yonke lento. Ngicela ungixolele ma. Yenzani lengane ngibonisa nabantu? Ngiyaxolisa. Mina ngibhizi ngapha ngihlanganisa ukuthi wena fanele ukuthengele lezi zinto zene nizigqokayo lezima ngabe nenza lo mcimbi wena ukuphothula izifundo. Wena uthatha imali uyoyidla nomastende nize niba nengane. Lo ngane izongena. Mama ngiyaxolisa ngingakho ngibabhalelile ngoba bengazi ukuthi ngizokutshela kanjani lento. Nami bengisaba. Inaka ingane. 3 months. Hawu. Ungambulala umuntu. Mama ngiyaxolisa. Hawu. Ntombazane ungambulala umuntu. Mama ngiyacela abantu angazi. Hlawula ngani lo qala kuleli khaya lelo hlawula ngani lo qala. Angazi nanokwazi ma uthi ngizonze njani ngicela ungikhulumela nobaba ngifuna ukubuya. Mina kusho ukuthi ngiyaxoshwa la ekhaya futhi uyasala wena mina ngixoshwa la ekhaya ngenxa yokuthi ngithatha imfihlo zakho mina ngivale inhliziyo nami ngingamtsheli baba wakho ngisho ukuthi mina engihambayo la ekhaya. Mama ngiyaxolisa ngazi nokuthi ngizomiswa kanjani makunjena kodwa mama ayikho enye indawo engizoya kuyona ngaphandle kwekhaya. Uye esikoleni usumdala manje usukwazi ukuba nengane wena. Cha Uvele ma. nawe. Ngiyaxolisa. Hayi sisi, hayi ukhulu ngitshela khona ukuncane. Ayincane lento le. Uyabona nje ayincane futhi kuphuma mina la ekhaya kahle kusale wena njengendodakazi mina owazofuna umendo la ekhaya. Ngiyaphuma mina ngoba ngizexoxa ngithini baba wakho le ndaba. Mama angazi nanokuthi ngizokwenza njani kodwa mama akekho umuntu engingayakena ngaphandle kwenekhaya. Manje usuyisola ngoba usuyenzile yonke lemkhuba yakho yokuthi nidle imali yami engiyisebenzela kanzima. Uyazi ukuthi emsebenzini ngisebenza umsebenzi obheda kanjani. Uyazi ukuthi usebenza kanjani. Wena ufakaze ngihlezi ngikutshela ngithi ngisho nama overtime ngiyawathatha ngenxa usana nginikeza wena imali. Wena uthatha imali uyayifeka wena kahle. Mama bengingayona inhloso yami nami abangani bami bonke laba bangifake kuyo yonke lento. Ngiyayisola ma. Abangani ekhaya wena ufika ufica abangani lapho wena ngakutshela ngabangani mawusuka la ukuthi uyofunda unake enye ufunda. Sulala nomastende manje kuze wena ungarent. Bese uthatha le mali yami lempesheni le uyithatha uyidle. Mama ngiyaxolisa. Siyosala kahle. Mama ngicela ungixolele. Mama uyangixolela. Ngizobona ukuthi ngizothini kwakho ukuthi akuyona into encane lena, akuyona into encane ngoba kuyomele wehle uze uzogoqa phansi kubaba wakho. Nawe beyikhulumela kungabi ukuthi khuluma mina kuphela nawe uyikhulumele. Yebo ma. Ngileke.
Ngiyabonga. Alright. Sawona mama. Yebo sis. Undodakazi wakho la khona nolunye udaba leqisile la ukuthi umastende usaziwaxosha ngisho nonkosikazi. Neyingane sizoba umfazi. Because umastende abe nonkosikazi ngenxa yakhe usezwaxoshwa. But ngiyamuzwa lana uthi kena imali kade udayisa ney'ngubo zempesheni, ngiyakuzwa futhi ukhuluma nangama overtime okusho ukuthi kuningi ade ukwenza wenzela ikusasa lakhe. Ngikhuluma lengane ukuthi ngigilani kodwa Nkosi yami. Kodwa lengane ngifuna ngifike lengane. But uzokwazi ukuthi umsiza alungise lolu daba mhlawumbe akwazi nokuphindela esikoleni. Sisa ukumgqomo ukulahla umuntu ngizothini ngoba ingane eyavundla kimi. No. Ayikho into engayenza sisa, ayikho. Noma ngizwe ukuthi ngiqemekile ngiyazizwa ukuthi ngiweak sengivele ngahlala phansi emasimini. Bengisemasimini phela ngi-off namhlanje. Banginikeza usuku lokuphumula. Okay, Black Life ula eThekwini and wazi ukuthi use Cape Town. So angazi noma beke wakubona yini noma uvesana waqonda weza straight la. Hayi akazi sisa. Awazi umbona. Akazi. So ungamvumela ukuthi eze ekhaya namhlanje. Ayikho enye indlela sisa, ayikho enye indlela ngoba phela nobaba wakhe fanele ngizine alwazi lo daba ngoba imfihlo asiyifuni. Kumele imfihlo idalule nakubaba wakhe fanele alwazi lo daba lakhe. Naye kuzakhombisa ukuthi ingane eyisolayo kwamelehle. Hayi, okay. No, siyabonga kakhulu ukuthi usiphi isikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu. Okay then, bye. Ekhaya abazi usikanto la. Abazi. Bengelula ukuthi ngibatshele. Uhleli phi ke pho obula? Hayi ngifike ngabhuka. Ufe wabhuka? Yebo. Yamala amastende? Yebo. Umastende uyazi uthi la? Yebo ngishilo ngathi ngiyahamba. So umastende mayithi ke ufuna ingane yakhe niqhubeke ne-relationship uzoze ekhaya uzokuvuma lokho? Uma ukuthi uma akanankinga. Wena ufuna ngekusasa lakho? Ngifuna ukubuyela esikoleni. Yebo ngiqhubeke ngiqedele izifundo zami. Ngiqhubeke ngenze lokho engangikuthembisa uma ekhaya ngoba ngiyayisola ngalento engiyenzile. So if uma wakhe nginezela inyithubu uzokwenza kahle ukuthi Ngiyathembisa. Ngiyokusahambela umastende. Yebo ngeke. Okay. No nezwe lababukele emakhaya ukuthi ingane siyithume ezikoleni sithi ke nazi izobuya nomvuzo omkhulu omuhle zisifuyele nomvuzo enkiyankiya vesane kube kuningi kakhulu but siyabonga ukuthi ke nomama njengayo uthi ke na ezekhaya sikhulume nendaba sikwazi ukuyilungisa asithembe futhi uzomnela iYouTube usakwazi ukulungisa indlela zakhe aphindele esikoleni aphinde abe le ndodakazi eqotho umama wakhe azoyiqhenya ngayo. So Black Life TV siyanibonga kakhulu namhlanje besinathi. Please don't forget to share, like and subscribe ngulongista ngithanda kakhulu. The Black Life TV.